Sanibonani babukeli, yilo i-champion leli. Siyaphinda. Siyahlangana futhi. Kuyi-Mafikeng hayi heartbreak ngoba niyazi ukuthi inhliziyo zabantu zibovu, ziyigazi. Bayiphuka abantu. Hayi bayiphuka abantu. Nekuyinto engenhle neze ngoba ngithanda ukuthi abantu bephuke. Angithandi ukuthi abantu bephuke. Namhlanje ke sibhalelwe omama lana ukusho ukuthi wephulwa umlisa thizeni. Hayi, angingachithi isikhathi. Mangililanda udaba lika mama ukwenzela ukuthi nani nizizwele lona ukuthi lisima kanjani. Lime kanje ke lo daba. Ulibeka kanje umama. Sanibonani eMafikeng. Baskes. Sorry. Ulibeka kanje kumama. Sanibonani eMafikeng. Egama lami nguNomalungelo. Elakithi ke lelo. Elasemzini. NgoMamlotshwa. Hey. Ngephuka inhliziyo man. Ngephulwa umyeni wami engingasho noma kwangena umyeni wami ngaphambilini kodwa wagcina umyeni wami wangephula ke inhliziyo. Mangiyibeke kanje na. Kunosiko eliye lenziwe. Asike sithi umuntu unomfazi. Asike sithi umfazi unendoda. Ebese iyashona leyo ndoda. Abe umfazi senezingane. Kuye kwenziwe ukuthi lo mfazi lowo ngoba usenezingane zala ekhaya akangenwe indoda ekhona lapho kulomuzi umfowabo kaleyo ndoda eshonile. Nami ke kwaba nesimo esinjalo kimi. Nganginengane nje ezimbili nomyeni wami wangishiya emhlabeni. Kwabe sekuhlaliwa phansi sekuboniswana kwathi hayi mangenwe ubhuti wakho omncane. Kodwa ke komncane ke kangako kuye. I think umshiya ngabo 3 years kanjena. Hayi nangempela ke wavuma naye ukungena. Wangena. Kwaba into emnandi enjalo saze sajwayelana. Noma kwakuyinto engingayizwisisi kahle ekuqaleni kodwa ke ngagcina nami sengibona ukuthi mengabe ngithi ngibuyele ekhaya senginengane ezimbili ngiyophinde ngiyithole kuphi indoda ezongithanda nje. Ngabona ukuthi hayi mangiyivume lento. Ngavuma kanjalo. Saqhubeka saba nengane eyengeza kulezi zabhuti wakhe. Kwazise ke nazo ke phela mase engasekho ubhuti wakhe sekuthiwe zakhe. Sekwezakhe nje ngokusemthethweni. Hayi nangempela saqhubeka yakhula ingane yenza 3 years yenza 4 years. Ithe mayenza 5 wathatha unkosikazi. Hawu babe sebebuza abadala ukuthi hawu so uthatha isithembu manje ungasasitshelanga washo wathi hayi akathatha isithembu uthatha owakhe umfazi lo wabhuti wakhe. Hawu baba baza abadala ukuthi endoda lento yakhulunywa nje washo ukuthi hayi nina nangithathela izinqumo ukuthi mina mangithatha umfazi kabhuti ngimenzo wami. Nafika seningitshela ukuthi kumele kwenzekeni. Manje kayi ngizithathela wami umfazi okabhuti ngicela ukuthi nje aqhubeke abe umfazi kabhuti noma ubhuti esengasekho kodwa makazazi ukuthi umfazi kabhuti. Hey yaba buhlungu inhliziyo yami ngoba phela lo muntu empeleni sasesithandana futhi nje sekuyindoda yami esengenile ekhaxa esikhaleni sikabhuti wakhe. Hayi kwaba into embi leyo. Kwaba nzima ukusamukela lesimo. Bahlala nami ke abadala bathi hayi mangimiyeke lo usazihlanyisa. Mangimiyeke amthathe lo mfazi uzoyaya ajwayelane naye kakhulu agcine secikekile uyena. Uzangithatha ngibe umfazi wakhe futhi ngifanele ngibe isithembu.
ngibe kwisithembu nalo mfazi lamthathile, and kumele ngizazi ukuthi yimi umfazi omdala, so lo mncane ofikile uyozwa ngami ngoba kuyobe kuye uNdlunkulu, yimi ofike kuqala. Kwangekho vele la ngase ngaya khona, senginengane ezintathu zakulomuzi. Ngahlala ngayinyamezela lento, obekungicasula kakhulu ukuthi sigilana naye lo emakhishini, noma kunomcimbi la ekhaya sigilana naye emabhodweni ekuyena ongithathela indoda. Kangiye ngibe nawo nento ethi mangimdlise ushevu, ngiye ngibe nawo nento ethi mangithatha umese ngimgwaze sisabhize emabhodweni, kodwa ngiphinde ngizikhuze ngithi hey Nkosi yami, abantu abami bayosala bethini mengabe mina sengiboshiwe, ngoba phela ijele lelo ukuthi ungavena ugwaze nje umuntu emini kapha abantu bebhekile. Kungaze kube ngcono uma ungamdlisa ushevu nakhona ungabanjwa. Kwaba into enjalo, yaqhubeka nje lento. Ngabona futhi ukuthi hey, iminyaka iyahamba, baze baba nengane, baba nesibili. Iminyaka iyahamba. Lento ebebengithembise yona abantu bala ekhaya ukuthi hayi uzozacikeke lo angithathe ngibe sesithenjini, ayenzeki. Bathandana nje benomfazi wakhe. Kwaze kwaba ngiyancama nami ngazitshela ukuthi hayi angisenandoda. Ngazitholela ukuyishendana la endaweni ke nami phela umuntu uzaloke ethu ukungithinta. Noma ke phela njengoba ngumfazi nje wakulowa muzi, bekuyinto ebengiye ngiyintshontshe ngithi manje ngiyotheza siyohlangana lapho ke nesokana leli lami, sifike sikitazane lapho, beyinto ephelela lapho futhi. Okanye mhlawumbe ngeqe ngobusuku ngiphinde futhi ngibuye kungekasi, ngoba phela ke nami ngabi mdala kangako. Sengaze kona ngaxola ize ngiyakaxola incamo, ngoba phela ngiye ngithi mangimbheka lo mfana sengisho kubhuti omncane, ngiye ngithi mangimbheka ngicasuka ukuthi wayivumelani kwayiqaleni ukuthi angithatha ngenza umfazi wakhe angingene, ngoba phela ngabe washeshe nje wala angaze angimithise. Kodwa ke uyazinakekela ingane zikabhuti wakhe, naye lo mfana wakhe omncane uyamnakekela. Kodwa nje inkinga ukuthi mina wangilaxaza, wangihlafuna njengoshebhisi, wabe sengilaxaza kanjalo. Nekuyinto esangiphethe kabi le ngizibuza yona ukuthi ngabe yini le ngamenza yona ukuze ke manje acace ukuthi seyangilaxaza kanjalo. Okanye ngabe wathunywa uyena lo mfazi wakhe ukuthi angeke mhlawumbe azabe umfazi wakhe mengabe ngangiyeke mina. Angazi, ngisazibuza imibuzo ngoba ngikaze ngalithola ithuba lokuthi ngikhulume naye, noma ngithi ngiyazama ukuthi ngizisondeze kuye kungekho bantu vana phuma ahambe. Manje angazi ukuthi ithiwani lento. Ngiyafisa ukuthi idlule enhlizweni yami, kodwa kuyala man. Ngithe mangibona le show ngathi nami mangeke ngibhale, mhlawumbe ke ikhona indlela engangicebisa ngayo ukuthi mhlawumbe nami igcine yami inhliziyo seyixola. Ngiyabonga. Babukeli, abantu empeleni ziyephuka inhliziyo, hayi kancane futhi ziyephuka inhliziyo. Nekuyinto engingayithandi, ngoba ngithandi mani ukubona omunye umuntu ehlukumezeka ngendlela enginenhliziyo enhle ngakhona. Kanike nikhulume naye ke nje nimbonise ukuthi mhlawumbe angasilwa kanjani lesimo lesi abhekene naso. Ngiyabonga.